UZuma uzoqondiswa izigwegwe yi-African National Congress maduze. I-African National Congress ihlele ukuqondiswa kwezigwegwe kowabe engumengameli wayo uJacob Zuma ngoJulayi 17. Lowo owayengumengameli we-ANC osehola iqembu loMkhonto weSizwe, ubulungu bakhe bumisiwe yiqembu ngoJanuwari. Ukulalelwa kwecala okuhloswe ngalo ukuhoxisa ubulungu bukaZuma ku-ANC futhi lahlehliswa kuze kube ngemuva kokhetho lwangoMeyi 29 manje sekuzokwenziwa. Bekumele luqale ngaphambi kokhetho kodwa lwahlehliswa ngenxa yezokuphepha nokwesabela udlame. UZuma umisiwe ekuqaleni kwalo nyaka ngemuva kokuphumela obala ngokuthi uzokweseka futhi avotele i-MK Party. Umbono we-ANC ukuthi uZuma wazixosha ngesikhathi enza isimemezelo esibalulekile se-MK Party sokweseka iqembu ngoDisemba 16, 2023. UZuma uthe ngalolo suku usalokhu eyilungu le-ANC, kodwa ngeke ayivotele noma aseke i-ANC eholwa nguMengameli Cyril Ramaphosa. I-MK Party kaZuma inyakazise ukhetho yathola u-14.8 wamavoti kuzwelonke kanye namavoti angaphezulu kuka-45% esifundazweni azalelwa kuso i-KZN. Ngenyanga edlule, unobhala jikelele we-ANC, uFikile Mbalula, uqinisekisile ukuthi isigcawu sokuqondiswa kwezigwegwe kowayengumengameli uJacob Zuma owayedelela sizoqhubeka, phezu kwemiphumela yabo yokhetho engu-40%. I-DC ephikisana noZuma izoqhubeka. Akukho okushintshile. Sathi ngaphambi kokhetho kumele luhlehliswe kuze kudlule ukhetho. Lolu hlelo lokuqondiswa kwezigwegwe luzoqhubeka, kusho yena uFikile Mbalula. Le nhlangano isola uZuma ngokwephula umthetho isigatshana 25 woMthethosisekelo we-ANC ngokukhombisa ukweseka elinye iqembu lezepolitiki. I-MK Party yaZuma isiyiqembu lesithathu ngobukhulu elinamaphesenti angaphezulu kuka-14 kuzwelonke ngemuva kokumenyezelwa kwemiphumela yokhetho ngoMeyi. Lezi zindaba ukuzifundelwa uNothi kaMaphumulo. Stay connected, stay informed.